Umbuzo umile, kungani uNkulunkulu abulale indodana yakhe kunoma abulale usatan ngokuba kwakuzoba lula lokho? Kepha into engifune ngikutshele yona ethi ukubulawa kukaJesu akukona ukunqoba usatan, kepha ukubulawa kukaJesu kuwokwabantu, kuwokusindisa abantu bakaNkulunkulu. Ngani? Ngokuba senziwa uNkulunkulu saba njengaye uNkulunkulu emhlabeni. Ngoba uma yenza umuntu uthi asenze umuntu ngokufana nathi, uma senziwe safana noNkulunkulu kusho ukuthi asinasono ngokwenziwa uNkulunkulu. Kepha uSathane uma wafika wasikhohlisa, wasifaka esonweni siyabantu, wenza ukuthi sibe nesono, isono esisenza ukuthi thina singasafani noNkulunkulu kodwa sifane naye uSathane, ngokuba uSathane wayenesono ngokuba waxoshwa ezulwini yindaba yesono. Yiloko ke manje kwatholakala ukuthi uNkulunkulu ngokuba usho ezwini lakhe ukuthi akayona indoda lapho engaqamba khona amanga nanoma aphenduke ezwini lakhe. Ngaloko ke uNkulunkulu mekhuluma izwi lakhe uyayifunga, so uma eyifungile kusho ukuthi akakwazi ukuthi ajikele izwi lakhe. Ngakho ke umuntu uma onile kwakumele ukuthi aphanishwe, mele ukuthi uNkulunkulu lo muntu amehlulele ngokona kwakhe ngokuba izwi lakhe linjalo. Mntakababa, uma ufuna ukuzwa le ndaba kahle ungayizwa ngami, ungambheka laphana uIsaiah 53 uzwe ichapter yonke ukuthi ithini malunga nale ndaba. Ngiyanibingelela nonke abantwana bakaNkulunkulu abakholiwe nabasezokholwa, abasindisiwe nabasozosindiswa, ababiziwe uNkulunkulu ngokwecebo lakhe nabamenyiwe uNkulunkulu ngokwecebo lakhe. Masibheke izwi esilithola laphana kuIsaiah 45 sibheke uverse 23. Ngizifungile mina, kuphumile izwi emlonyeni wami ngokulunga, aliyikubuya lokuthi kimina ayakuguqa onke amadolo nezilimi zonke ziyakufunga. Izwi kaNkulunkulu elicacisa uNkulunkulu lapho ukuthi uNkulunkulu uyifungile, ufunge izwi lakhe, angeke libuyele back kuyizwi lakhe, lizowenzeka ngaloko esho ngako kulento ayishilo ukuthi izizwe zonke zomhlaba zizozokhothama kuye ngamadolo, zifunge kuye, zisho ukuthi uNkulunkulu womhlaba nezulu ongaphenduka emazwini akhe, uNkulunkulu ngobulungile. Uma kwakubulawa uJesu wayebulawela yona lento yokuthi uJesu kwamele ukuthi uJesu ehle azosindisa thina abantwana bakaNkulunkulu ecebeni likaSathane, alichithe. Yona nto wayizela uJesu ukuthi asindise thina ngokuchitha icebo lomubi uSathane. Kepha kakamnqobi uSathane, kakalwi noSathane. Kuseze isikhathi lapho ezolwa khona uJesu kanye noSathane, ngokuba siyezwa kwincwadi yesambulo ukuthi kukhona lapho uJesu esezolwa khona noSathane. Njengamanje uSathane usenza ukuthi izingelosi ezithunywe uNkulunkulu eziza lapha emhlabeni akhulume nazo, azikhohlise ukuba zibe izingelosi zakhe, zikhothamele yena, nokuthi abantu bemhlaba abaphambanise necebo laNkulunkulu babonise ukuze babe ngakuyena, ngoba njengamanje umsebenzi wakhe ufuna abantu abaningi azoba nabo ukuthi uma kufika isikhathi sokuthi alwe noJesu abe enabantu abaningi nezingelosi eziningi ukuthi anqobe uJesu, ngokuba akazulwa noNkulunkulu kepha uzolwa noJesu, ngokuba uNkulunkulu useke mehlulele wamkhipha ezulwini. Uma emkhipha ezulwini umkhiphele ukuthi abeke emhlabeni, kepha kambulalanga. Naloko ngiyakholwa ukuthi ukwenze ngendaba kaJesu, ngokuba efuna kube uJesu ozonqoba uSathane, ngokuba ukwenzele ukuthi konke lokwenziwe uJesu ukusindiswa kwethu kanye nokunqoba kukaJesu enqoba uSathane into azoyenza uJesu, ayibekelwe yona uSathane ukuthi anqotshwe uJesu. Uyabona ke mntakababa, izwi lithi uJesu lo esikhuluma ngaye wayekhona umhlaba ungekabikho, zingakabikho izinto emhlabeni nasezulwini, wayesekhona enoNkulunkulu, ekuNkulunkulu. Zonke izinto zadalwa ngaye, zidalelwa yena. Zonke izinto ezinokuphila zakuthola ngoJesu ukuphila. Kuloko kusho ukuthini?
lokho kusho ukuthi noSathane umedalwa udalwe uJesu sekakhona ngoba uJesu uyinto yokuqala uNkulunkulu ayidalile endalweni yonke ngoba uyizibulo lendalo futhi uJesu uwokuqala ukuvuka kwabafileyo ngokuba ukufa kukaJesu kuchaza nango ukuthi uma efa thina qala njengabantu abaphilayo njengamanje ngisho abantu ababephila ngesikhathi sokushaya kwaJesu lawo bantu ababephila ngaleso sikhathi uJesu umeshaya 45 yemivimbo wayeshayena kwakuwukuphanishwa kwezono zethu eziphanishwa kuyena kwamele nalabo ababefile ukuthi nabo abasindise okwabantu bakaNkulunkulu kwamele ukuthi afe ayofika endaweni yabafileyo ngokufa kwasenyameni wafa enyameni ayofika endaweni yabafile umefika endaweni yabafile uJesu ufika wabatshela ngeindaba yombuso kaNkulunkulu baze bathi bonke ababefele kuNkulunkulu uJesu mevuka kwabafileyo bavuka nabo bevuka kanye naye uJesu emveni kokuthi evuka uJesu bavuka babonakala behamba endaweni yaseJerusalem ngoba nabo kwakumele basindiswe esonweni ekufanele noSatan bafaniswe noNkulunkulu uJesu uzele ukuzosifanisa kanye noNkulunkulu ngokuthi asuse isono sethu asithwale sibe kuye isono ngokuba washayelwa sona isono and uma eshaya siphanishwa isono kuye nakuye siyasuka ngaleyo ndlela ngoba uNkulunkulu uyasiphanisha isono. Ndaba baba lezi ndaba zimnandi lezi ndaba zivula amehlo ukuthi nawe wazi ukuthi icebo laNkulunkulu laliwe ukusindisa thina hayi indaba kaSathane. Indaba kaSathane ike ecaleni kuNkulunkulu seyinikele kuJesu ukuthi uJesu uzowenza ngoba uselobile ngayo sesiyazi ukuthi isiphelo sikaSathane simi kanjani. Thina abantu abafundiswa kaNkulunkulu nabakholwayo uNkulunkulu siyakwazi lo ukuthi egcineni kulapho ke uJesu ezomnqoba uSathane kuphele ngoSathane ngokuba ashisa uSathane abo bonke abanaye uSathane. Asizwe lapha kwincwadi kaExodus 20 uverse 5 ungazikhothameli ungazikhonzi ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu ngihambela ububi baboyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo adlule uNkulunkulu athi kodwa ke inkulungwane ezimthandayo zenzela umusa. Lapha ke ukhombisa uNkulunkulu ukuthi uma ekhulumile ukuthi into uzoyenza uma umuntu onile uNkulunkulu uzofika lapho uNkulunkulu ukuthi amhambele khona amehlulele aze lo muntu lo waphanishwa uNkulunkulu yinto ezowenzeka leyo yinto angeke akwazi ukuyijikela uNkulunkulu. Kulapho ke kwadingela khona uJesu ukuthi athathe indawo yethu kuthi lapho bokumele kushaya thina kushaya uJesu kuthi lapho bokumele kuhluthwa thina kuhluthwa uJesu kuthi lapho bokumele kufe thina kufa uJesu ukuze thina singasafi ngokufa kaSathane ngokuba uma uNkulunkulu wayeqedile ngoSathane wambulala uSathane kwakusho ukuthi ke nathi thina sebe onile kuNkulunkulu kumele sibulawe ngokubulawa kaSathane. Lapho uNkulunkulu ebonile ukuba kube kuhle umusa wakhe wabanga kithi ukuthi masingafi njengoSathane ezofa thina masisindiswe phambilini ukuthi uSathane yena enze njani anqotshwe abulawe thina sibe sisindile ngokuba uma engeyafa uSathane thina singasindiswanga kusho ukuthi siyofa njenganayo uSathane. Iloko uNkulunkulu engambulalanga uSathane emele ukuthi alethe indodana yakhe wayilethe indodana ukuthi ayiqoqeke konke manje usokumoshakala kulungiswe ngendodana akubeke konke ukuphanisha akubeke kwindodana konke okubi akubeke phezulu kwendodana ikuthwalele thina sonke ngendaba yothando lendodana ethanda abantu bakaNkulunkulu noNkulunkulu othanda abantwana bakhe. Mntaka baba ngokuba kwatholakala ezulwini ukuthi akekho omunye wayengawenza lo msebenzi ngaphandle kwaJesu yena wawulungiselwe lo msebenzi yena wamfanele kwakungekho emunye ezulwini owayengakhona ukwenza into yayenziwe uJesu. Ngani? Ngoba uJesu mkhulu kunoSathane. uSathane uyakwazi lo ukuthi uJesu mkhulu nasezulwini nayesikhathi wayesaseyingelosi wayengaphansi wayekhala ngaphansi kuJesu ngokuba indodana kaNkulunkulu uNkulunkulu uyambulela zonke izinto zakhe. Indodana kaNkulunkulu ikuye unayo manje uSathane wayengekho kuNkulunkulu
ngekho njengoNkulunkulu. Yiloko ke manje ngifuna ukukutshela ukuthi uSathane wayengazi imfihlelo zikaNkulunkulu nezinto ezingenhlizweni kaNkulunkulu. uJesu yedwa wayezinto zikaNkulunkulu. Njengamanje icebo lalikhulunywe uNkulunkulu ngesikhathi uSathane wayekezulwini engakoni ladlula lapho. Izinto ezingenhlizweni kaNkulunkulu akasazazi manje uSathane. uJesu kuphela ozaziyo. Kusho ukuthi uJesu uma efundisa uSathane akamfundisanga yonke into. Yilapho ke futhi kubonakala ukuthi ke uJesu uyazethemba, futhi uJesu uyazi ukuthi uSathane ngeke azamehlule. Lokho washo lamazwi lapha esho khona ukuthi mina Jesu akekho ngawuthatha umphefumulo wami kimi, kepha mina Jesu ngizothi umphefumulo wami ngiwuthathe ngiwubeke phansi, ngiphinde futhi ngibuye ngiwuthathe la ngiwubeke khona. Kusho bani? Kusho uJesu wayazi ukuthi uSathane angeke azakhone ukumbulala, ngeke azakwazi. uJesu yena uzozifela ngokwakhe, ngokuba ekufeni kwakhe kwakumele kusinde abantu bakaNkulunkulu, kwakumele afe. Nayo into ofanele uyazi eyimfihlo kaNkulunkulu necebo elikhulu kaNkulunkulu elokusindiswa kwethu thina abantwana bakaNkulunkulu. Akayijikeli kuNkulunkulu into ayikhulumile, iyenzeka. Sibonile, sizwile ngayo ezigabeni eziningi uma sifunda iBhayibheli ngesizwe sakho uIsrael, ukuba ubethu uma esho into ayenze ngale ndlela ayisho ngayo. Uma ekhulume ngokwehlulelwa kwaIsrael, uIsrael ebehlulelwa. Uma ekhulume ngokubusiswa kwaIsrael, uIsrael abusiswe. Kusho ukuthi konke ke okubhaliwe ezwini kuzokwenzeka ngale ndlela akhulume ngayo, as long as lokunye akushilo sokwenzekile already. Naloko okunye akushilo usezokwenzeka. Asifundisi lokugcina sivale ngalo kwincwadi yokuqala kaJohane chapter 2 verse 1 and 2. Bantwana bami, nginilobela lokhu ukuba ningoni, kepha uma umuntu ona sinommeli kuyise, uJesu Kristu olungileyo. 2. Yena uyinhlawulo ngezono zethu, kungengezethu zodwa kodwa nangezezwe lonke. Siyabona ke manje ukuthi uNkulunkulu lapha usibekele ummeli, sinommeli okuyena uJesu, ummeli wethu uKristu olungileyo. Noma umuntu eona emhlabeni, kodwa sinommeli owumthetheleli wamacala ethu, oyinhlawulo yamacala ethu yezono zethu. Zonke isono sabekwa kuye, uyinhlawulo ngaleyo ndlela ukuthi akaso inhlawulelo yezono zethu nje kuphela thina abantu abakholwayo, kodwa izwe lonke, bonke abasezweni, ukuba kusinde ngisho nezwe. Kodwa ke izwe lona siyazi lizobhujiswa egcineni, kepha ke siyazi ukuthi lapha uJesu uye osimele, uye osihlawulele, uye othathe konke okwakufanele kuze kuthi kwaya kuyena. Manje thina asisenako okwakumele kuze kithi, noma sona kangakanani emhlabeni ukuthethelelwa khona. Yiloko kushiwo ukuthi asikho isono esikhulu nesincane kuNkulunkulu, zonke ziyalingana izono phambi kwaNkulunkulu, futhi nokwehlulelwa kwazo kuyafana, kuyalingana. Umuntu onile kumele ohlulelwe, kepha ke manje asisahlulelwa thina ngoba uJesu yena othathile konke lokho kwahlulelwa kwakuyena, wakuthwala, wakuthalela thina, wakuthathela thina, ukuba thina sibe nokuphila kuphela okungunaphakade uNkulunkulu asilungiselele kona, asithanda ngako, ngokuba liyasho izwi esizoba yiko awukabonakali, awukambulwa. Njalo ke siyindlalifa zikaNkulunkulu, sinako konke kuNkulunkulu. Uma sikholwa kuNkulunkulu siyaphumelela. Ingcebo yethu isendleleni, sifikile semhlabeni, okuphumelela kwethu sokufile kula emhlabeni. Mntakababa uyaphumelela, mntakababa uyaphila esigulweni ogula yiso, ngokuba ngoJesu sinokuphila. Shaya kwakho uJesu kusho ukuphila kwethu. Mntakababa unokuphila kuJesu, into zakho zihamba kahle uma uJesu, ngoba uJesu ulungisa zonke izinto, umlungiseleli wethu, umpristi wethu wohlobo likaMelkizedeki osilungiselelayo endaweni engcwele kaNkulunkulu, uba sithole zonke izinto ezikwi-storeroom house kaNkulunkulu sethu. Mntakababa, uma ungakholwa, uma ungakasindiswa, uma ungakaya zinikele kule ndaba kaJesu, isikhathi lesi zinikele kuJesu, umamukela abe inkosi nomsindisi wakho, ukuze kuvuleke ezulwini storeroom, ukuze izibusiso zakho zizofika kuwena. Mina ngiyakubusisa wena nabendlu yakho, ngoba uthatha isinqumo manje esiyinhlanhla, esifaka inhlanhla ekuphileni kwakho manje kuze kube phakade makube kuhle kuwe. Amen.